liyakhetha igumgedlela inkosi enkulu uBhombela esitimela semaMpondo baba mkhulu phakathi ami. Zamchitha kanjalo izikhulu zakhona KwaZulu, omankulumane kaSomaphunga nomyayiza kaNdabuko, naye umeluleki omkhulu waso isilo uSolomoni uGilbert Zulu. Kwaba yinkosi uMathole kuphela eyayivumelana nalokho okushiwo Ushembe, kodwa ngenxa yokuthi ivoti laliyidla inkosi uMathole, yadikibala kanjalo nayo. Naso isilo uSolomoni sasizwa kancane lento eyishiwo Ushembe, kodwa ngalo futhi ivoti lokuthi izikhulu zakwaZulu ziyenqaba phela ukwakha izindlu khona ekuphakameni ukuze zizofundiswa ngokuphathwa kwezwe. Iphuzu ezinqaba ngalo yiko ukuthi ngeke thina sivume ukukhohliswa yileli qaba. Zibiza Ushembe ngeqaba. Ilapho isilo uSolomoni esaqhamuka nelinye iqhinga lokuthi ukuze Ushembe phela afike kuleli zwe lakwaZulu, sathi isilo uSolomoni, ngizokwenza Ushembe abe umfundisi wami ukuze aphilise abantu basendlunkulu. Isilo sasoSuthu samcela Ushembe ukuba ahambe naso. Baphikelele khona kwelaKwaZulu. Wamjabulisa lokho Ushembe ngoba phela kwakuyiyona nhloso yakhe ukuthi agcine efikile kulela ilizwe lakwaZulu lapho phela athunywe khona. Bahamba-ke Ushembe naso isigungu nesilo uSolomoni bephikelele Endlunkulu. Bahamba laze lashona ilanga bafika Endlunkulu. Isilo uSolomoni sabe sesiqoqa yonke Endlunkulu ukuba sizokwazisa phela umfundisi Ushembe. Sabe sesiyazisa Endlunkulu sathi, bantwana bakaPhunga noMageba, lona engifike naye namhlanje umfundisi wami Ushembe. Bengiye ekuphakameni ukuba siyoxoxa naye ukuze sakhe inkatha yokubuyisa izwe leli eladliwa amaNgisi. Kodwa imizamo yethu ayiphumelelanga ngenxa yazo izikhulu zami ezenqabile ukwakha izindlu ekuphakameni lapho ezohlala khona zifundiswa ngokuhola abantu. Ngabe sengikhetha ukuthi ngibuye naye Ushembe ngize naye lapha Endlunkulu ukuze abe ngudokotela wami walapha Endlunkulu. Uma kukhona ogulayo nezinyanga sezihlulekile nodokotela sebehlulekile, uyoza kuShembe amphilise ngomthandazo nje kuphela. Phela isilo uSolomoni sasibone elikhulu ngalesi sikhathi Ushembe esindisa lesi yasishosha phambi kwaso. Phela isilo uSolomoni noma sase simnciphisa phela yena Ushembe esikhundleni sakhe, sesimbiza ngaye umfundisi ngenxa ukuthi sasibona ngawo amehlo asemhlabeni. Kodwa uvumelana kwakhe nezikhulu zakhe lezi ezimlahlisayo, ungathi kwakuwumthetho wakhona kwaZulu ukuba inkosi ilalele umthetho wezikhulu, njengoba naye ucetshwayo wathathelwa isinqumo yiwo amamboza, ozibhebhu kanye nabo ohamu ababebhula amahawu bethi akiwe empini yasesandlwana. Lapho ucetshwayo nondunankulu wakhe umnyamana ongumkhulu wakhe uMathole lo abase beyibonile impi yamaNgisi ukuthi kuzofa abantu abaningi bakwaZulu. Kodwa amamboza okwakuyibutho elalinabantwana phakathi, kukhona nayo inkosi yabakhwanazi uSomkhele lamnqoba ucetshwayo. Lathi lezi inkomo ayohlawula ngazo ebalungwini azihlatshe zenziwe amahawu kuyobulawa abelungu. Umnyamana kanqengelele walahlekelwa isikhundla sakhe sokuba undunankulu ngenxa yakho ukuthi wayivumelana nombono waso isilo ocetshwayo ukuthi lempi inobungozi ngoba asibazi abelungu ukuthi lapho abasuka khona bangakanani. Ilapho umankulumane kaSomaphunga athola khona leso sikhundla sokuba undunankulu. Kwathi sekubusa inkosi uDinizulu waqhubeka nesikhundla sakhe sokuba undunankulu, njengoba esakhona namanje sekubusa isilo uSolomoni. Lowo moya wenkani engenawo umqondo wamamboza wawusasebenza nangaso isikhathi sesilo uSolomoni, njengoba wawusebenza kakhulu kuye umyayiza kaNdabuko owayengubaba omncane waso isilo uSolomoni, nakuye umntwana uGilbert Zulu.
Ushembe wathi mayibona ukuthi uyamukeleka lapha Endlunkulu, walisebenzisa lelo thuba ukuthi acele indawo kuye iNgonyama. Wathi uma icela ukwakha umuzi kaNkulunkulu khona lapha kwaNongoma, savuma isilo Solomoni. Sabe sesimkhomba indawo, sathi bengithanda ukuthi wakhe bude buduze nalapho kunamathambo kababa khona, esho isilo uDinizulu, ngezansi komuzi isigodlo phela ekuthiwa yiJuba. Ushembe akayithandanga leyo ndawo, wakhomba enye indawo ethokazi, wathi bethanda ukwakha khona ngoba uyabona ukuthi abelungu bawuhamba behambe beyidle leya ndawo, kungcono ayovimba khona. Kodwa isilo uSolomoni asiyinakanga leyo nto ngoba sasithi usakhuluma zona lezi zinto zakhe bawuqhamukaphi labo belungu abayodla indawo kaZulu laphayana. Kodwa isilo uSolomoni sagcina simkhombe kwenye indawo lapho sathi akakhe khona umuzi. Wathi angayithola leyo ndawo uShembe wayiqamba ngaso leso sikhathi, wathi kuselinda, wathi kuyoba umuzi omkhulu lapho kuyofika khona onke amakhosi akwaZulu ezolinda lapho. Nangempela kwakhishwa lona ilimo ukuthi kwakhiwe wona lo muzi. Wabe usuyakhiwa ngokushesha lo muzi. Kwenzeka konke lokhu uShembe akamile, uyashumayela. Sebebaningi abantu abathathekile yilezi imfundiso zakhe lo mfundisi uShembe lapha Endlunkulu. Nakuyo yonke le ndawo yakhona lapha kwaNongoma uyabathandazela, uyabasindisa. Laqala landa ibandla labantu ababefika khona kulo muzi waselinda bezokhonza, bezokhulekelwa, bezosindiswa. Nazo izintombi zazikhetha inkosi yamaNazaretha, njengoba kwaze kwafika nazo izintombi zakwaNzuza ezafike zakhetha inkosi. Lokho kwambangela amazinyo amshelelezi uShembe ngoba lezi intombi phela zaziqome izinsizwa zakwaMinyamanzi ezazizalwa uye phela umntwana uMnyayiza kaNdabuko. Okwathi makufika ezindlebeni zakhe uMnyayiza kaNdabuko ukuthi izintombi zabafana bakhe sezilandela lo mfundisi mbumbulu oyisiqhaza, wacabanga itulo lokumgudluza uShembe. uMnyayiza kaNdabuko wabe sephuthuma enkantolo, ethi phela uyomfakela icala. Wafika kuyo inkantolo yakwaNongoma, khuluma nemantshi uNtsingizi eyamchitha, yathi hamba uyobikela isilo kuqala. Kanti nazo ezinye izinduna zaso isilo Solomoni zazingaphathekile kahle ngaye uShembe, zibona lolu dumo lwakhe nokuthandwa kwakhe okukhulu kangaka, zesaba zithi uzonciphisa namandla aso isilo. Waphuthuma uMnyayiza kaNdabuko ebheke kuso isilo Solomoni, waqhamuka nalo uhla lwamacala ayelibeka uShembe, ethi lo mfundisi mbumbulu uzothatha amakhosikazi ethu. Waphinde wasithusa nangako ukuthi isinqumo sakho sithathile ukuthi uShembe azokwakha lapha eLinda sizokwenza ukuthi ungabe saba iNgonyama, ngoba abantu sebeqalile ukuhlonipha le ndoda. Kuzoqhubeka lokho, bengabe sakukhulekela wena, bekhulekele le ndoda engumfundisi mbumbulu. Umlando waziphinda phela njengoba kwakwenzekile ngaso isikhathi senkosi uJama kwaZulu, kuyo indawo yakwaCeza lapho kwakwakhe khona ukhokho wakhe umqali wendlela, owasuka kuleyo ndawo esehamba kabuhlungu ngako kusolwa ngabantu bakhona kwaZulu ababesho okufanayo nalokho okusashiwo uye uMnyayiza, ababethi umzazela lona useyakhulekelwa ngabantu, uzovukela umbuso kaZulu. Njengoba wagcina ebalekile ukhokho wakhe uShembe waze wayofika endaweni yaseNtabamhlophe, eseholwa yizwi likaNkulunkulu elalithi okhalweni lwakhe uzozala amakhosi asezulwini, uzozala uShembe. Nakho ukuba yisitha somhlaba uShembe, njengoba belichazile igumgedlela ukuthi wayeyisitha sazo izimishini, ephinde ezoba yisitha sabo abantu besintu, ephinde ebe yisitha sabelungu. Kwanawo amakholwa angamaNazaretha ayekhona amanye ayeyizitha zakhe, kodwa wayenganalo ibodyguard elimgadayo kanye nomuntu omkhulumelayo njengoba esezungezwa yijele lakaNongoma.
lifuna ukumudla limfake phakathi, liyaguqa lapho egumgedlela, zivulwa amafutha omkhofu into emneswaphathe ami.